Manje wenkabi yami, le ngoma uyibhekise kobani ngempela? Le ngoma, nkabi yami, ibheke labantu asebekhuleke kakhulu empilweni, bahlupheka ongangoba baphelelwa amathemba. Yazi mfethu, ukhuleke uzibone sengathi umdala uyakuxina, yabona. Sayina Nkulunkulu, ngiyazi u-busy, kodwa ngicela mawuthola ithuba ungiphendule nami. Uqala ukuhlupha mdali, nami angizenzi, ngenziwa usizi nanenhlupheko. Sawona Nkulunkulu, ngiyazi u-busy, kodwa ngicela mawuthola ithuba ungiphendule nami. Uqala ukuhlupha mdali, nami angizenzi, ngenziwa usizi nanenhlupheko. Hey, ivale nkabi yami, eyi.